Neminyaka emithathu budala uTsepho oneminyaka esi5, uJoyce oneminyaka esi7 kanye noKatlego oneminyaka eyisishiyagalolunye ubudala bonke babulawa ngesihluku emini kwaPhasha. uPhasha wasebenzisa isikhali esicijile okukholakala ukuthi kwakuwummese ngesikhathi sokubulala lezi zingane. uPhasha ubengaphandle ngoshwele ngecala lokubulala nelokuzama ukubulala awenza ngo-2002. Inkantolo ikholwa ukuthi uyingozi emphakathini. Iphinde yagcizelela ukuthi akazisoli ngalesi senzo. uPhasha ongumeli uzoqala isigwebo sakhe khona namhlanje. Unkosikazi wakhe uthi kuyadumaza ukuthi uPhasha usaqhubeka nokuthi umsulwa. Uthi kubhlungu ngoba akavumi ukuthi ubulele izingane zakhe. Uthi ngoba ugwetshiwe kusho ukuthi inkantolo iyazi ukuthi wakwenza lokhu kodwa naye uyazi. Uthi ujabule kakhulu. Uphiko oluphenya amacala omphakathi iNPA lusemukele isinqumo senkantolo. We welcome the conviction and sentence as the prosecution managed to prove beyond reasonable doubt about this case. We know that Phasha has killed his 4 minor children. Kahle nawo ungenelele kulolu daba. We feel much relieved, honestly speaking, especially because this comes at a time when we are commemorating International Child Protection Week, which is sending a message to the public out there that we do have a responsibility, all of us, to protect the children. Akacacike ukuthi uPhasha uzosidlulisa noma cha lesigwebo.